Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande uyakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga, siyamdumisa uNkulunkulu wethu kakhulu. Phefumulo wami uyayitusa inkosi ukuthi siphinde sihlangane futhi osukwini lanamhlanje ezweni lakhe. Sizokhumbula ukuthi ngempela sonto besisemtubatuba eBrentshini. Besinemvuselelo khona inkonzo ezimbili ngomgqibelo yabayodwa ngesonto. Izolo-ke besifaka inkonzo ababekhonzisa ngayo entabeni eRichards Bay ngesikhathi thina sisemtuba. Siyabuya-ke thina siyaxhuma enkonzweni yangoLesihlanu noma sithi yangoLesine, ngoba ngoLesine sasisakhuluma ngentshumayelo yasentabeni. Kwaphenduka-ke ukudla eplatini ngoLesihlanu kwase kukhulunywa ukuthi wakha ngani kulesi sisekelo. Wakha ngani kulesi sisekelo? Kwathiwa abanye bakha ngegolide, ngesiliva, abanye ngamatshani enani elikhulu, abanye bakha ngotshani. Bakha ngezinto ezizosha. Usho umsebenzi wakho ngoba ugijimela imisebenzi yabanye. Uyeka lo wena uNkulunkulu akunikeze wona. Abantu bayithanda imisebenzi, bayithanda izikhundla. Kaze ngalinganisa ngezitho zomzimba ngathi khona ezidelelekile. Khona ezidelelekile. Uhluleke ukuya etoilet. Sesifile, sesijamile. Manje abantu abafuni ukuba basebenze kwi-background umsebenzi kaNkulunkulu. Cha. Bafuna ukugqama, bafuna ukuvela, baziwe. Impakamo leyatshalo uSathane. Bayakuthanda ukugqama, bayathanda ukwaziwa. Ake uzibuze lo mbuzo. What is in it for God in what you do or in what you are doing? Uzuzani uNkulunkulu ngento oyenzayo? Uzuzani uNkulunkulu ngento oyenzayo? Yazi nina la ekhaya lezwi niyangimangalisa. Niyangimangalisa. Angazi sekwenze njani. Qhamuka umuntu ezocela umkhuleko. Ufuna ukukhulekelela ukuthi athole into engahlangene noNkulunkulu. Into engahlangene nje noNkulunkulu. Ufuna ukuthi akhulekele ukuthi ayithole. Kusuke sekwenze njani? Usungasacabangi ukuthi umsebenzi wakho uzosha. Ngiyabuza mina, awucabangi ukuthi umsebenzi wakho uzosha na? Hayi, angidlule lapho. Siqhubeke nenkonzo yethu. Sizofunda uMathewu chapter 5 verse 9. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Uxolo. Sikhuluma ngabalamulayo ngoba bazothiwa ngabantwana bakaNkulunkulu. SekuHezekeli chapter 22 verse 30. Ngafuna ukuba umuntu okubiya uthango eme esikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe ukuba ngingalichithi, kepha angimfumananga. Ngafuna umuntu. Baningi-ke bayasabela. Akikusho lokhu. Bakhona abasabelayo kimi. Ukuthi ngikhona. Bese besho ukuthi bakhona nani. Mina ngingakugcizelela nje kuwe ukuthi ufuna intando kaNkulunkulu. Yenza sure ukuthi lesi sikhala osibonayo ukuthi fanele ume kuso kusho uNkulunkulu. Ngoba mangashongo yena uyadlala nje. Yenza sure ukuthi lesi sikhala wena osibonayo ushilo uNkulunkulu. Ungenzi into uNkulunkulu angayishongo. Ngoba uzokhala kusasa. Ungenzi into uNkulunkulu angashongo. Yenza sure ukuthi uNkulunkulu othe yima kuleso sikhala. Ngiyethemba uyangizwa. Sadina-ke sithinta ukuthi ukuma esikhaleni ngaphambi kaNkulunkulu ngenxa yezwe
ukuba ngalichithi kuyizigaba ezimbili. Ngangade ngikhuluma ngokuthi amaHubo 106:23 wathi ubeza kubabhubhisa uma uMose okhethiweyo wakhe ebengamanga ebusweni bakhe ukubakhulumela ukuze amiyekise intukuthelo yakhe funa ababhubhise. uMose wama esikhaleni, uMose wama phambi kaNkulunkulu wamkhuza entukuthelweni yakhe. Ngiyakhumbula ethi Mose ngizobabhubhisa laba bantu ngibusise inzalo yakho. uMose wamkhumbuza ukuthi wey, umngane wakho Abraham wamthembisa, musuthembisa mina. uMose-ke wabakhulumela ukuze amiyekise intukuthelo yakhe uNkulunkulu ufuna ababhubhise. So-ke ngase ngithi-ke mina ukuma esikhaleni ngaphambi kaNkulunkulu ngenxa yezwe ukuba ngalichithi kuyizigaba ezimbili. Isigaba sokuqala ukunxusa komprofethi kuNkulunkulu enxusela abantu. Isigaba sesibili ukunxusa komprofethi kubantu enxusela uNkulunkulu. Sizoqala ngalokhu kokuqala-ke, ukunxusa komprofethi kuNkulunkulu enxusela abantu. Mawufunda uGenesis chapter 20 verse 7. Sifunda la ngoSara noAbimeleki. Kepha manje wena buyisa umfazi wendoda ngokuba ingumprofethi, iyakukhulekela ukuba uphile. Uma ungambuyiseli yazi ukuthi uyakufa nokufa wena nabo bonke abakho. Buyisa umfazi wendoda ngokuba le ndoda othatha umfazi wayengumprofethi, iyakukhulekela ukuba uphile. Uma ungambuyiseli yazi ukuthi uyofa nokufa. Abantu bahambe bethatha nje bethatha namadodakazi abefundisi ayoyijolisa ayenzisa izinto, akazi ukuthi mangabe umfundisi ethola uzothini kuNkulunkulu. Yazi khona amandla esiwaphiwe ayingozi ngendlela emangalisayo. Ngake nganitshela ngathi ngesikhathi bethatha indawo yokwakha le ngiye ngiyikhombe ngasandleni sokudla endlini yenkonzo mangimile ngishumayela, ngathi masethi ngizoyakhona ukuthi uNkulunkulu ungayi ngoba ngenxa yenhliziyo uzokhuluma bese kufanele ngilenze izwi lakho. Thina befundisi asebona bokukhuluma noma yini ngoba into ozoyikhuluma uNkulunkulu uzoyenza ayingqine. Inkinga-ke leyo uma uzokhuluma amagama amabi ngoba azokwenzeka. So kufanele siziqaphele izinto esizikhulumayo. Uyatshelwa-ke lokuthiwa buyisa umfazi wendoda ngokuba ingumprofethi, iyakukhulekela uphile le ndoda. Kodwa uma usuthatha umfazi wayo uyofa nokufa. Asihambeleni kude nezinto zabaprofethi, asihambeleni kude nezinto zabaholi bethu ngoba baphiwe leyo nto ukuthi mayiseyikhuluma into uNkulunkulu uzoyingqina, uNkulunkulu uzoyifakaza, uNkulunkulu uzoyenza. Iyona nkinga-ke leyo ozobhekana nayo. Jeremiah 37 verse 3 lithi izwi lenkosi, uZedekhiya inkosi wathuma uJehukhali noZefaniya kumprofethi uJeremiya wathi, ake usikhulekele kuJehova uNkulunkulu wethu. Umsebenzi womprofethi, umsebenzi wethu ukuma esikhaleni sinikhulekele kuNkulunkulu, ukuma esikhaleni sinxusele. Ukunxusa komprofethi kuNkulunkulu enxusela abantu. Umsebenzi wethu njengabaholi. La-ke kungena wonke umholi, umpostoli, umprofethi, umvangeli, umfundisi, umalusi, bonke laba bantu banxusela abantu kuNkulunkulu. Ngokufanayo bonke laba bantu mangafika leso sihloko banxusela uNkulunkulu kubantu. So ungabuki umuntu bese uyameya. Buka uNkulunkulu okhuluma ngalowo muntu bese uyakwenza ngoba sinxusela uNkulunkulu, simi endaweni kaNkulunkulu, ikakhulu abafundisi abaphila impilo engcwele. Angikhulumi mina ngalaba abangekho ngcwele, angikhulumi ngalabo. Ukwazi ukumela umuntu ongcwele ungekho ngcwele wena.
Ngikhuluma ngabamele uNkulunkulu engcwele nabo bese bezingcwelisa. Yibo kanye-ke laba abathi mabekhuluma igama bese liyenzeka. Qaphela ukuthi uyiphoqa ukuthi ayithini inceku kaNkulunkulu phezu kwakho. Ngoba khona abanye ababaphoqayo abantu. Amhlokoloze ngomune esweni. Uyamphoqa ukuthi akasho into ayizoyisola ukuthi uyikhulumeleni, kodwa uNkulunkulu njani uzoyenza. Washo njalo kumina wathi hayi ungayi kulaba bantu. Ngoba khona izinto ozozikhuluma bese ngizenza. Mase ngizenzile bazothi uyathakatha. Bazothi umbulala ubulele. So musukuya wena kulomuzi ngahlala phansi. So siyadinga ukuyazi leyo nto. Yikho izwi lenkosi kumaHebheru ngalena ngicanga 13 lithi lalelana abaniholayo. Uthi ngilivule. Lalelana abaniholayo. Akuthi angishongo ukuthi bakhonzeni nibenze uNkulunkulu. No, Hebrew 13 verse 17. Lalelana abaniholayo. Nibathobele ngokuba balinde imphefumulo yenu njengabaza kulandiswa ngayo. Bafowethu, bathobeleni abaniholayo. Ngoba le mphefumulo yenu basazolandiswa ngayo. Ukuze bakwenze lokhu ngokujabula, bangabubuli ngokuba lokhu akunakunisiza. Ngavuma inceku kaNkulunkulu ibubule ngawe. Ngavuma inceku kaNkulunkulu icomplaine ngawe. Ngoba ukucomplaina kwayo kuzwakala ezulwini. uNkulunkulu akafuni ihlukumezeke. uNkulunkulu akafuni ithezuka ngasokunene noma ngasokhohlo. Ufuna ihambe iqonde ngqo. Maye kuloyo othezula izinceku emgwaqeni. Maye kuloyo phambula izinceku aziphambakisele entweni engenamsebenzi. So-ke bafowethu, asinamatheleni enkosini yethu Jesu. Sinamathele. Sibalalela abasiholayo. Sibathobele ngoba balinda imphefumulo yethu njengabazokulandiswa ngayo. So mase ngilandiswa mina ngomphefumulo engawazi, owaphuma ekhaya lezwe, obengeze ebandleni njalo zonke izinsuku, ekhala umfundisi othize laphaya, ama-branch maningi manje, akhala umfundisi kuleya branch, angitshele ngibubule nami, ngicabanga ukuthi khonto ezokulungela. Ayikho nencane ezokulungela. Wena kube yazi sibambene nalabo abafowethu nodadewethu abaphethe ama-branch. Mayikhala nje kanye ngizwa, ngigquma ngibheke phezulu. Ngigquma ngibheke phezulu. Yafuna ngixoxele indaba engeze ukuyiqeda. Kusazophenduka amatafula. Asazophenduka. Wena nje linda ulalela. Kusazophenduka amatafula. Makuthiwa kuphenduka amatafula, sokusho ukuthi lokhu kokudlela etafuleni kuyikona okuhlala phansi, inyawo zalo sibheke phezulu. Asazophenduka amatafula. Lalelani abaniholayo, nibathobele ngoba basazolandiswa ngemphefumulo yenu. Nibathobele ukuze bakwenze lokhu ngokujabula, bangabubuli ngokuba lokhu akunakunisiza. Ngeke kunisiza. So-ke sidinga-ke thina ukumela abazalwane kuNkulunkulu, sibakhulekele. Masibheka uJeremiah chapter 42 verse 1 kuya ku-3 uthi, zase zisondela zonke izinduna zempi nabantu bonke abakhulu nabancane. Verse 2, zathi kuJeremiya umprofethi, ukunxusa kwethu makwamukeleke ngaphambi kwakho, usikhulekele kuJehova uNkulunkulu wakho, unxusele yonke lensalo ngokuba sisele singaba ingcosana kwabaningi, njengalokho amehlo akho ekubona nje. La sibona kusondela izinduna zempi, kusondela bonke abantu kuJeremiya. Bekhuluma ngokunxusa kwabo bethi bacela kwamukeleke kuNkulunkulu. Ithini esizokwenza ukunxusa kwabantu kwamukeleke? Ngokuthi sibe ngcwele thina baholi. Sihambe ngobungcwele.
uNkulunkulu mayisibheka amukela ubuso bethu athokoza ajabule. Lokho kwenza ukuthi nabasilandelayo uNkulunkulu athokoza ajabule. uNkulunkulu ufuna abantu abazomthokozisa, abantu abazomjabulisa ngenkambo yabo, abangazuveza ithuba lokuhlambalazeka kwegama lakhe. Maye kuwo veza ithuba lokuthi izitha zikaNkulunkulu zimhlambalaze, ngiyakudabukela ngoba uyofisa engathi angingcono uba uzange uzalwe. Maye kuwena. uNkulunkulu wethu ufuna sinamathele kuye. uNkulunkulu wethu ufuna simkhonze, simphilele, simthande ngayo yonke inhliziyo yethu, ngayo yonke ingqondo yethu. Ngakho konke okwethu ufuna simkhonze. Ngoba sikhonza uNkulunkulu onjani? Okhonzwayo. Sikhonza uNkulunkulu onjani? Ophilayo. Othi mangabe umkhonza uhamba ngeqiniso nangobungcwele, akurepaye, akunika izinto, amaminzi ukuthi uqhubeke ebungcweleni. Iloyo uNkulunkulu esimkhonzayo nesimthandayo. Zasondela-ke bathi sinxusele, usikhulekele kuJehova uNkulunkulu wakho. Unxusele yonke le nsalo ngokuba sisele, singaba ingcosana kwabaningi, njengalokhu amehlo akho akubona nje, ukuba uJehova uNkulunkulu wakho asibonise indlela esiyakuhamba ngayo nakalokhu. Abantu bafuna sibanxusele. Abantu bafuna indlela abazohamba ngayo. Kubike uma kuzotholakala ukuthi thina njengabaholi asinayo idea ukuthi funa sihambe kanjani. Bekufanele sibe nayo phela ngoba uMoya oNgcwele ukhona. uMoya oNgcwele uyena osifundisayo. uMoya oNgcwele uyena osibamba ngesandla asisela kufanele siye khona. Kodwa abantu abasitabhona abafuni ukubanjwa ngesandla uMoya oNgcwele. Ayike ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Masifike emaphethelweni ale nkonzo. Mina ngiyakucela nje, ngiyakuncenga, ngiyakunxusa ngikuKristu. Buyisana noNkulunkulu. Khona indlela oyibona ngathi inhle phambi kobuso bakho, kodwa isiphetho sayo kukufa. Buyisana noNkulunkulu. Buyisana noNkulunkulu. Ngiyacela ukuguqa ngithandaze. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Masithandaze ngiguqe. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu nomusa, ngiyathoba phambi kobuso bakho. Siyathoba uNkulunkulu wethu, sibonga uthando sithande ngalo. Siyabonga ngale nkonzo. Babusise bonke abayilalele, ubapha amandla okulenza izwi, bangabi ngabalalelayo bangenzi, ngoba basazoma phambi kobuso bakho. Sisondela kuwena-ke Nkosi, siyabonga ngakho konke. Siyakubonga uNkulunkulu wethu. Dumo lonke lungolwakho, lukufanele wena wedwa ohlala ekukhanyeni okungesondelwe kukho, wena ongebonwe. Makube kudumo nenkazimulo namandla negunya. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga kakhulu-ke uNkulunkulu wethu, siyamdumisa abangcwele. Sifikile emaphethelweni enkonzo. Asihlanganeni emafakatini wamadoda ngomgqibelo. Hayi, asihlanganeni emafakatini. Iyavulwa indlu. Waphuthelwa nje wena nawe uyanga ebhamshela. Nasemafakatini awuzukuya ungayanga ebhamshela. Hawu, wena koyile phela ebhamshela bekuzoba kuhle ukubona okwesibili. Ubone okwesibili ulithande leli bandla ulijwayele. Endabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Asihambeni siyovula indlu bafowethu. Asihambeni siyothokoza sijabule. uNkulunkulu simnikeze udumo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ubaba uNzibande usiyavalelisa uthi ube nosuku olubusisekile nomndeni wakho.